njengoba ngitshelile ukuthi this is uphuzelani la ele high comduze asibuza abantu ukuthi baphuzelani shosho ukuthi fele bheka mina ngihamba nenja yami sishutha i-episode of uphuzelani ngicela ukubuza ukuthi uphuzelani awuthami nenkinga eyibhaya nenkinga eyibhaya angeke sethu isikhathi eside asizinge nje phansi ukuthi hayi shosho khona ngama nobani uringana nosibuya uthami okay asibona njengoba ngikutshelile ukuthi mina ngishayisho ukuthi uphuzelani ngihamba ngibuza abantu ukuthi baphuzelani angazi ukuthi wena ngakwazi ukusitshela ukuthi uphuzelani inkinga zani esibhaka kakhulu not inkinga zami inkinga zomfazi inkinga zemali yazi zomfazi nemali imali yenzeni umfazi yenzeni awuthami ngingavala ngayiDurban sure esipanini bokulayisha mina yonke into kuyenzwa mina sure besishaye into basinika 30k ngafonela elinye ikula khona lapha yana labesekhona khona basigaya 30k yaziphethe ne 30,000 thina basigaya nemali yedizili sure le mali nama 30 yayi3 malini 90,000 but then you get hotel phezu kwe-90 yes shothi uphethe bo 110 110 stick yeah okay yeah sifike lapha sure sithole ungifika lapha la manceda ukudeliver le deliver ngaqala iceda ukudivorce nenkinga zomfazi nayo iphuza strong ithini because yena vele unesteady la ungibuzile wathi madoda bathi ngizovala la Monday ngizolayisha back kubele movie shothi nifika Friday nivaya Monday sifike Thursday okay aqhubeke awuthi sure angibambe athi no ngoba ngizobloma yini mina ngibloma ngi1 sure kanti ukudivorce nenkinga zomfazi ngiyithandela utshwala sure kanti nami ngithanda utshwala ngoba nje same WhatsApp group ngiphethe umacala wasethembisa uthanda utshwala sure safika savaya uthiyama saya kantanga sawubeka amabheki sashiya imoto sesipanini vele yeah mali ngiphethe cash uthiyama sishiye sashiya 10,000 etruckini sure ukuthi edize ukuthi masijika sure saya kuphi kantanga emlazi besemlazi sure masibuya uthiyama untanga saka organize untanga uyazi usishiya amasaka lapha ya sigayiwe inyuku sure untanga uyazi ukuthi lapha eSpanish sinyuku siphethe vele saphuma sayeyadina uthiyama yadini yona yodwa vele yeah yathi mangingena uthiyama yazi imali iyahlanyisa uthiyama strong yeah sawubona ucabanga nomfazi awuthiyama into mangifela ngibona amajita kuphuzwa amahenisi nini mina ngabona ukuthi hala ithingile into iblue label vele awuthi sekasi organize amantombazana yeah yonke into on say on C6 sure ngiphethe 110k ngiphethe 110k straight ngiphethe 100k straight i10 is the sishetrakini ukuthi masingabhayiseka angikhuluma ngale yomholo lesiphethe utamsiholini yeah ngiyakuthola mina bangihola 4.5 ngiviki sure mangifike ngisabhekile itafula azange ngibuze ukuthi amantombazana aphuzana sure ngasukuma uthama ngathi 24 ye1 AI stoppers vele ngathi into Johnny Walker iblue i2 unama i3000 iJohnny Walker i1 unama ibill yabuya yathi 9000 something nama Red Bull lapho ncane kabi mfethu shaya uthama sure yeah Thursday yes shine block Thursday fuck hayi shayibo ma 11 block Saturday extends fuke shayibhaya buyelo yadini futhi ngispende boma 15 apho 15 close to 20,000 yeah amantombazana siya Friday sure Saturday sibuye mina ngazi ukuthi wayensakala nazi abafazi lotho bakuyenzisa nje wena 3 days in a row uyayenzisa Saturday awuthama yazi Saturday suspend awuthama ithi masuspenda masizovuka Saturday ngathi spend close to 20 or 2030
Sure. Masivuka Sunday mele Sure. kubuyelwe eyadini ilo bokuyi Good Friday ngelanga lakhona Vele 2018 yo kutsho ithe masivuka Sunday last day mele manje labantwana sebaplanning ngisele nge380 awuthema 380 imali beyise 100k phezu ko100k ngathi ngizokuphuzela ideya yakho njani yazi lento yababhlungu ndoda ngasonto umfazi ngithathe the whole lengajoli yes namanje ngibona nje angisathembi. Okay, cela ukubuza Khotmane ukuthi ngikwazi ukuthi nawe ukwazi ukuvaya. Wena na mungathola 100,000 ithi yakho. Yeah. Yiphi into different ongathi ungayenza. Ungayiphuza futhi. Ngiyiphuza maka one man. Ngiyiphuza one man. I shout up. Ngiyitshalela ngiyiphuze kabhlungu. Uyiphuze kabuhlungu. Ngiyiphuze kabhlungu. Abona intombazana esetshwaleni Khotmane yami ngiyanyanya mangimbona intombazana Usho esetshwaleni. yabantomazana nje. Angishele mina etshwaleni awuthamba. Why? Hayi. Ngothi ngoba bafuna Ngisesene trauma uthamba, ngisesene trauma, nami ngisathukile. ngaba traumatized. Malengaka. Yeah. So ayifele Khotmane lami. Sibonge. This is uphuzelana. Ucela ukuthola umunye umuntu. Sibonge. Siyabonga uthamba. Watch out machita ngiyanhlakaniphise. Hey, kuyanyiwa la ngaphandle. Ngizosithola senkingeni. Shapa uthamba. Ayi lengathi yo. Eish.